Sengibuyile ke babukeli nezindaba ke isematheni indaba ke nje ezediski ezenzeka khona ke la eMzansi hlala nami nje ngikuzele nazo. Ngiphethe ke indaba zama transfer njengoba ke sikwinyanga kaJune abhizi ke ama team lapha kwiPSL asayina ke abadlali left and right adayisa ke futhi abadlali left and right abanye ke baphelelwa ama contract left and right. So ngizoqala ke la ngeindaba ke ithinta okade ke istriker sayo Orlando Pirates yena ke uTsehofatso Mabasa. So ijournalist ke enkulu kwezebhola yakhona ke la eMzansi uLawrence Klo ukhiphe ama updates ngaye ke lapha uTsehofatso Mabasa. Uvezile ke impela ukuthi ke icontract yakhe nayo Orlando Pirates izo expire ngazo ke lapha i30 zika June and iBuccaneers alivuselelanga. So beke sekhuluma ngefuture yakhe na kuMabasa njengoba abantu abaningi bembhenga amehlabomvu ukuthi ke uzojoina liphi iqembu. So uveza ukuthi kamaqembu ahamba phambili afuna yena kuMabasa iyona ke lapha iKaizer Chiefs okuyilona ke iqembu elihamba phambili maselilandelwa isona ke lapha iStellenbosch siphinde ke futhi kube amaZulu. Uthe wona ke amaqembu lawa awu3 amfuna phansi phezulu yena kuMabasa khona ke la eMzansi and ubeke seveza ukuthi ke kunane interest ke lapha eSaudi Arabia naseQatar naseMorocco naseEgypt naseLibya khona ke nakhona amaqembu amfuna nayo. So injalo ke mbukeli iwona ke lo ama updates athinta yena ke uMabasa. Ngicabanga ukuthi uMabasa makwenzeka ukuthi ke akayi ukuyodlala le ngaphandle ugcina kudlala khona ke la eMzansi. Ngicabanga ukuthi ke iKaizer Chiefs ilona ke iqembu angalijoyina. Angiboni ukuthi ke iStellenbosch nawo kaMazulu bengakhona ukuofarisha yena kuMabasa icontract right then iKaizer Chiefs. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha kwindaba ke thinta umdlali wakuyiDDC yayo ke Kaizer Chiefs yena ke uXolani Xosa. So uXolani bewukapteni ke lapha kuyiDDC yayo ke Kaizer Chiefs and iKaizer Chiefs yabeka isimlonisha lapha eBotswana. So kunezindaba ke lambukeli ama update indaba ke ivelile ukuthi ke Kaizer Chiefs ifuna ukumbuyisa yena ke uXolani Xosa. uXolani udlala as left center back and baveza ukuthi ke iKaizer Chiefs ifuna ukumbuyisa ezo replace ke lapha uEden McCarthy kuyona ke senior team ya iKaizer Chiefs njengoba uEden McCarthy ethengwe iqembu lale phesheya kwilwandle. Indaba ke lezi mbukeli isematheni ezithinta wona ke amakhosi uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Yizo ke lezi ke mbukeli indaba ade kuphathele zona ngizobuya ke nendaba yakhe uXolani makhamba ke isikhathi ngitshela ukuthi ikhiphani kwenzakalani uyazi ke mina ngihlezi ngikhona ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.